Ifinde ekuqaleni, ifinde ekugcineni, umphethwe ngubeni. Mntakwethu, bongayiphetha kanjani le ngubo wehluleka kwena kwasekuqaleni? Ave kodwa kuyizo ukubopha ifinde ekugcineni ube wehluleka kwasekuqaleni. Nase kukulandela konke ongemuva, abaphambili bona kumele benzeni? Umthungo wona osuhamba ibanga elingaka uphelele emehlweni. Ukuvala kwakho kwase kuvula amanxeba angaka mntakwethu, kanti wenzeni? Bowungapheshi na sonke lesikhathi izikhala zinkakeleni. Avu kwakha kunguqeda usizi. Mntakwethu wangikabisela ngalo lube ligcwele emaphaketheni, ngilwenzeni? Ongenani vezo godo the wakwenza kahle ngihlalele ethembeni nakho ngisezibeni. Chabo, bekunele kube ifindo ekuqaleni manje kube ifindo ekugcineni, umphethwe ngubeni. Mntakwethu, bongayiphetha kanjani ekugcineni ube wehluleka wena kwasekuqaleni? Nabe kungumdlalo lo mntakwethu, kwangimele usho tshiyo sengivuthiwe-ke usungangikhipha ebhodweni. Nokho-ke isashaya inhliziyo usengayilekelela qeda uyitshinge ezaleni ngoba konakele kubi ayisamsebenzi walutho kwabaphila kahle enyameni. Nabe kuyigolide olidingayo kwasekuqaleni mntakwethu, kawushongo ngani? Wena ufanelwe yikho konke, ngangiyoshona ekujuleni komhlaba ngibuye nalo likhazimula ngezami izandla. Inqobo nje nangangenanga ebhodweni, bheka wenzeni? Nabe ngingumthamo okwexakayo bowuzamelane ukungigwinya. Kuyini nje ukukhwifa into naye kubinda? Ngoba kunyama nambana naseyibona ungcola kwakho manje ubone ukuthi iyakusinda mntakwethu. Oyangidida. Kanti naka uboni ukuthi ngigolide mina. Injongo bekungukwakha hayi ukwakhiwa, ngisibane kanginakucisha. Ukwehluleka kwakho ukungithanda makungakufakeli neze umcabango ukuthi kangithandeki. Iphutha kangikubeki, kangikho munye, ngisamba samakhosazana kangiphatheki. Kwanginele kube ifindo eqaleni manje kube ifindo ekugcineni. Bongalibopha kanjani ekugcineni ube wehluleka kwasekuqaleni? Mntakwethu, mina ngilikhaya kangisiwo umuzi wezihambeli. Kawushongo ngani nawe ngumhambi ngifinqe mathupha ngikutholele okusaqhugwana endleleni? Ehena khona uzovuka ngale kokuhlupha qede ube yindlela ekseni. Kuyini nje ukwexwayisa ukuthi ndalo wena kawuwabopha amafindo? Wangibuka ngethemba uboya bentenesha ngakhe yakwanokusho ngamaphepha eseqalile esha. Mntakwethu, namanje-ke kusayimo sephutheni, ngakho kakuzokulinda futhi kangizohamba. Khazimula usemehlweni. Malimela Mbali. I know I've lied in the past, but last night I saw his yellow eyes shining in the dark. Yeah, I know I spun tales with his voice, and I opened my mouth.